welcome back. Kule video ngizochaza isizinda sencwadi Inzima lendlela. Please do subscribe, like, comment and share with your fellow classmates. Isizinda naso umbuzo omude. Uma sikhuluma ngesizinda, sibheka indawo, isikhathi kanye nesimo senhlalo. Sicala ngendawo. Lo mdlalo wenzeka kwelinye lamalokishi asemgungundlovu, indawo yasemadolobheni. Uqhilika ubaba kaMqapheli ubenamabhizinisi lapho. Iningi futhi lingcwaba izihlobo nemindeni yabo emathuneni adumile eMountain Rise. UMagqubi unengxangxathela yezitolo phecelezi mall. Lo mdlalo wenzeka nasendaweni yasemakhaya. UMqapheli uthola ibhokisana wahamba wayoliphosa eweni entabeni yakwaMjaluka. Le ndaba yenzeka nasendaweni yasemakhaya kwaMhlaba uyalingana, lapho inhliziyombi ayenza khona imigilingwane yokuthwala. Ngakho-ke le noveli yenzeka endaweni yasemakhaya kanye nendaweni yasemadolobheni. Endaweni yasemadolobheni, elokishini lasemgungundlovu, lapho uyise kaMqapheli wayenomabhizinisi khona. Abantu bakule ndawo bangcwaba kuphi? eMountain Rise. Fakazela ukuthi indawo yasemadolobheni noma yasemalokishini futhi. UMagqubi wayenengxangxathela yezitolo, phecelezi mall. Emakhaya angeke umuntu avele abe nama-mall noma ingxangxathela yezitolo endaweni yasemakhaya, kepha endaweni yasemadolobheni lokhu kuvamile kakhulu. Ngakho-ke kufakazela ukuthi indawo eyasemadolobheni. Ngichazile ukuthi le ndaba yenzeka futhi nasendaweni yasemakhaya kwaMhlaba uyalingana, lapho sithola khona unhliziyombi, inyanga yezimanga unhliziyombi ayenza khona imigilingwane yakhe yokuthwalisa abantu, njengoba uyise kaMqapheli wayethwele. Sichubeke sibheke isikhathi noma inkathi. Le ndaba yenzeka esikhathini samanje. Izimoto zesimanjemanje, sibona izimoto zesimanjemanje kusebenziswa ubuchwepheshe, umakhalekhukhwini, cellphone, kusebenziswa ubuchwepheshe. Fakazela ukuthi inkathi eyamanje. Ukusetshenziswa kwemithetho emisha efana ne-Children's Act 38 of 2005. Lokhu kuchaza ukuthi inkathi eyamanje futhi ngoba phela ngey'khathi zobandlululo yayingekho izinto ezifana nabo-Children's Act 38 of 2005. Manje lokhu kufakazela ukuthi inkathi yamanje lapho abantu bonke sebathole inkululeko nabantu abamnyama. Kwazise phela ngesikhathi sobandlululo bebanganayo inkululeko and bebangavikelekanga. Ngiyathemba ukuthi kuyezwakala. Abantu abamnyama banengxangxathela yezitolo. Fakazela ukuthi inkathi eyamanje. Abantu bathola amathenda, abantu abamnyama nabo bathola amathenda. Inkathi yamanje namanje siyazi ukuthi bakhona abantu abawatholayo amathenda emphakathini yangakithi. Angithi lokhu kufakazela ukuthi inkathi eyamanje. Izingane zifunda ezikolweni ezixube izinhlanga. Fakazela ukuthi inkathi eyamanje, ngoba ngey'khathi zobandlululo yayingekho lento ukuthi uzofunda ey'kolweni la kuhlube khona izinhlanga. Okay? Abantu banamabhizinisi nakwamanye amazwe, njengoba uqhilika wayenebhizinisi naseKenya. Lokhu kufakazela ukuthi inkathi eyamanje. Sichubeke sichaze isimo senhlalo. Abathandi bokuthula babeka ukuthula njengento eyigugu emphakathini. Abantu kule noveli abathandi bokuthula noma bahlalisene ngokuthula, futhi babeka ukuthula ukuthi kube into eyigugu emphakathini. Khumbula uma sikhuluma nesimo senhlalo sibheka indlela abalingiswa abahlalisene ngayo. Ngakho-ke kule noveli Inzima lendlela abalingiswa abathandi bokuthula. Ukuthula kuyinto eyigugu kubona emphakathini. Uma kunomngcwabo abantu bayaphuma baxhasane, yabo? Abantu ababambene, abantu abathanda ukuxhasana, isimo senhlalo.
Kodwa kwakunezinkulumo ngemoto eyayibhalwe ukuthi valelisa, eyayinquma abantu amakhanda bahambe nawo, kodwa iningi lalingayikholelwa le. Yize beba abantu abahlalisene ngokuthula noma abantu abathanda ukuthula, zazikhona izinkulumo emphakathini ngemoto ivalelisa ekwakuthiwa ihamba inquma abantu amakhanda. Emndenini wakwaGasa isimo senhlalo asisihle. Ukufa kukaqhilika kufaka umqapheli enkingeni. Sengichazile kule video enye la sichaza khona isamari nani nakho konke ukuthi umqapheli wabhekana nenkinga enjani, angithi. So isimo senhlalo kumqapheli asisihle neze ngoba ubhekane nenkinga, uyise umshiye nezinkinga. Umqapheli uyathukuthela uma ezwa ngomcebo kayihlo, kodwa akafuni ushabalale ngoba uzobonakala ayisehluleki. Angithi vele uma ukuthi babakho bekana amabhizinisi noma ekhaya kini bokunamabhizinisi and uwe futhi indlalifa, uma ubabakho esendlulile emhlabeni, angithi uwo okumele usale uqhubeka unakekela amabhizinisi wasemndenini. Akho-ke umqapheli akafuni ukuthwala, and uma angathwali amabhizinisi ayenzani, ayohloka emphakathini, uyobukeka njengomuntu oyisehluleki, ohlulekile ukunakekela aqhubeke amabhizinisi kayihlo. Kunezimfihlo phakathi kwakhe nomkakhe, yebo, indlela ukhosi umkamqapheli ahlalisene ngayo nomyeni wakhe, bahlalisene ngezimfihlo ngoba konke lokhu kokuthwala nakho konke lokhu kwamabhizinisi ukhosi akakwazi. Ingakho futhi ngenkathi umqapheli wayecele ukuthi babaleke banokhosi, ukhosi waba nemibuzo eminingi umqapheli engekakwazi ukuyiphendula ngoba ukhosi akazi iqiniso ukuthi kwenzakalani. Ngakho-ke ukhosi kanye nomyeni wakhe bahlalisene ngezimfihlo. Isimo senhlalo uzobheka ukuthi abalingisi enovelini bahlalisene kanjani, bese uyaphendula umbuzo wakho omude. Sicedile-ke ngesizinda, sizochubeka sichaze indikimba yale noveli Inzima lendlela. Uma sikhuluma ngendikimba sikhuluma ngomongo wendaba, sikhuluma ngomqondo jikelele wendaba ukuthi indaba imayelana nani noma umdlalo umayelana nani. Lo mdlalo Inzima lendlela umayelana nokuthwala, okusho ukuthi indikimba, umqondo jikelele wale noveli noma walo mdlalo ukuthwala. Angithi sibonile ukuthi uyise kamqapheli uqhilika wayethwele ukuze abe namabhizinisi, abe nomcebo, wayewuthwelele lowo mcebo loyo, wase uyandlula emhlabeni. Manje sokufanele ukuthi umqapheli kube uye futhi oqhubeka athwale, ahambe ezinyathelweni zikayise ukuze phela amabhizinisi angashabalali. Ngakho-ke umqondo jikelele noma indikimba yale noveli ukuthwala. Ngiyathemba ukuthi kuyezwakala. Sengiqedile ngenoveli Inzima lendlela. Please don't forget to subscribe, like, comment and share with your fellow classmates. Yeah, stay safe.